Uthi. Siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Amen. Bafowethu, bobaba, odadewethu, omabethu, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe uma ngizobonga on behalf of abanqobi, ngicela ukubonga abafowethu abahlabelayo, bafowethu. Siyabonga bafowethu. Mase ngibonga ngibonga noMthunzi ekhaya. Ngiyabonga uMthunzi. Haleluya. Baba uMzonzo. Ubaba uBheshi, ngisho ngathi uBheshi, Bheshi. Bafowethu siyabonga kakhulu. Siyazi ukuthi o-MC bethu uma bekuthanda into yakhe ayikho. Haleluya. Ngenxa yabafowethu into ethi khona ngenxa yabo. Haleluya. Ngibingelele-ke umndeni kaMageba, umndeni kaMageba, umndeni wakwaMakoti. Haleluya. Ngiyawubingelela ngegama lihle lenkosi yethu Jesu. Ngingeke ngikhohlwe ama-artist onke. Bafowethu siyabonga, siyabonga kakhulu. Ngingeke futhi ngikhohlwe ngubaba umhlonishwa uKhawula. Haleluya. Sibiza nje kungenxa yalobaba. Haleluya. Safika ngelilanga sayibizela ibadlali nje. Haleluya. Omane sithixabeza imali nje. Haleluya. Yangaphuma le emqondweni wethu. Yebo sithweze imali. Yena impela sithweze imali basekhaya. Ngithi babukhawula siyathoba kakhulu. Uma wezibuthusi siyazi ma sithuthe kakhulu. Usifaka usishutheka ngapha nangapha. Abanqobi banemoto nje through the family ehleli phambi kwethu. Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Nizoza nje banqobi. Bafowethu siyabonga. Siyabonga bafowethu uSibu ngizokutshela iqiniso uNkulunkulu alaziyo. Usibu usiphathe kahle. Usibu usiphatha kahle. Haleluya. So uma ungathi khona ngathi asiphathananga kahle kukhuluma iphutha elihlaza. Umdidiyeli ngabe ngiyambona, cha, khona beqinisile ukuthi cha, usibuku lelo beqhamile, hhayi kuzona okuhle nako othukulo. Haleluya, nako msana nami ngikhatha ngabo. Haleluya. Kodwa usibuku bafethu kuyiqiniso, yabo, kubumnandi akuselobethi ngathi ufuna ukuthi kodwa nje ngakusithi nje injabulo abe nayo. Ngibonge umakasuku yena ozale Mageba. Ma, uyazi siyathanda mndeni wakho kaSuku, sinani besithi masifika kufana nasekhaya, esiginqika khona. Haleluya. Uthole ukuthi siyoperforma, siyedlula, kodwa sidlule sihlale kaSuku. Haleluya. Okuchaza ukuthi abanqoba umndeni kaSuku simunye. Haleluya. Noma ngabe uSathane akathandi, kodwa simunye. Haleluya. Emndenini wakamakoti siyabonga bafowethu, usibuya ngcono ngenxa yenu. Sibonile nathi, cha, uzizwe emphethe kahle. Haleluya. Emgeza ukubonela sinokuthanda ukuzinsizwa. Haleluya. Ngala mazwi sithi abanqobi bela baqala from 1992 kube khona belesidoda enjalo usukume efundile. Haleluya. Ushiya usisi wakhe. Baningi abafundile. Haleluya. Nga baningi abafundile. Haleluya. So manje siyambonga kakhulu uNkulunkulu esigcinele usuku kwaze kwafika lesikhathi. Ake ngiphinde, siyambonga uNkulunkulu esigcinele usuku kwaze kwafika lesikhathi. Haleluya. Usuku akagcinanga ukucula banqobi. Kunekwaya ebenzima kakhulu ngomshado wakhe ekuthiwa East Coast Choristers. Haleluya. Hawu, kanti bazalwane, ubecula kuyona besiphethwe insizwa ngibiza ngusibani wami ngoloko, ngibiza nami bengithi sibani nje, sibani, ngifuna ukubona ukuthi bengisaba na, ngoba nawe ngikusaba. Haleluya. So ngalamazwi bafowethu, singabanqobi, sizoshaya nje iculo elilodwa beculo usuku mase sithithina abanye. Njengoba sila singabafowethu, sinomfowethu ethu manje, sinengombozo ubodla, sinogazi sifikile. Hawu, manje umalusi. Haleluya. Sinomalusi. Ah, hey, ngambona umuntu wamnjengosikhulu. Sinoshepela, sinomfowethu Lazaro, sinomfowethu, hawu Jesu, umeyiwa, sinomfowethu uBiyela. Hawu, inyanga enkulu, Nkosi yami, uMazibuko, uThoko, uWele, uZakaria, uMntolo. Laba futhi abantu ngaphambili, ngicela ukubabonga bafowethu, abanqobi bela bekhona kungcono. So ngamanye amazwi, elokugcina bafowethu, elokuthathu, siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anibusise. Sinosawude Jino, usound ohlula kwasani eKZN. Haleluya. Isilwane sikaSawude Jino, siyabonga kakhulu. Silasikhona through kulo mfowethu sisebenza nayo, imeneja kuthiwa ukhabazela. Siyambonga kakhulu bafowethu. Sila esisebenza khona ikakhulukazi o-ANC, IFP, through uMkhize. Siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anibusise ukuthi nikhona. Siyabonga kakhulu. Amen.